Yabona guys, mina ngimubi kabi, ngimubi kabi guys. Mina ngiwudoti womuntu, ngiyinyongo nje womuntu. Ungezwa bethi ungangiboni ngihleka, ungangiboni ngithanda ukudlala, uzungithembe, mina ngibheda kabi. I'm a super judgmental human being. Ngiyajajana kabi. Isono sami futhi esikhulu leso nje sokuthi ngiyajajana. Uyabona nceku, mawusonta umzalwane, usonta uthanda isonto, masukhala kakhulu, ngiyakujaja. Hayi, ngiyakujaja, ngiyakujaja futhi. Into embi leyo, kodwa ngiyayenza, ngixolisa kuleyo ndawo. Mawusukhala kakhulu kodwa usonta uthandaza, usonta uthandaza kodwa ukhala kakhulu, "Oh Nkosi yami, mina nje okwami, oh Nkosi yami, kwaze kwanzima, oh Nkosi, bazalwane, kunzima, kunzima," ukhala, ngiyakujaja ngoba manje kunendawo esikhala kuyo. Asikhali nje esidlangalaleni, kunendawo esikhala kuyo khona futhi la sikhala khona bese siyalapheka, bese siyaphola. Uqambe uphumela ngaphandle ujabulile, uhappy, ngathi yonke into ihamba kahle, kanti cha, usukhalile kulo okwengamele, ukhale kulo okwengamele. Ngesikhathi ukhala, ukukhala kuNkulunkulu nokuthandaza kuNkulunkulu nokucela nokuxolisa nokunxenxa akwenzi ukuthi kube nemlingo. Yes, uNkulunkulu uyawenza ama miracles nemlingo ngesikhathi sakhe mebona kufanele, kodwa it's not an everyday thing. Asiphili ngemlingo, siphila nje emhlabeni qondile yonke into. So masikhala lapha kuNkulunkulu, sicela senzani, asiyitholi impendulo immediately, kodwa siyelapheka, siyaye siphole ngoba manje usunethemba, uhlayele ethembeni. Ukuthanda uNkulunkulu nokukhala kuNkulunkulu akuthathi iy'nkinga zakho, akukwelaphi, kodwa uyaphola ngoba uhlalela ethembeni. Bese leli themba kuba yilona elikudonsayo-ke, usu ilona elikuvusayo-ke ekuseni, uthi-ke, "Let me try again-ke." Uvuswa yileli themba leli, kuba yilona ithemba leli likunika umuthi wakho, eliba umuthi wakho-ke, likuvuse, likukhuthaze leli themba, yabo. Uma ukhala kuNkulunkulu uthola leli themba leli, uba nale hope le, le faith le, iyona le ekugcinayo ukuthi ulokhu uqhubekile njalo, uvuka uzama. Manje uma ulokhu ukhala la esidlangalaleni emphakathini kodwa futhi usonta, mina ngiyakujaja ngoba manje hawu, kanti awuthandazi, uthandaza endlelani mhlawumbe, oh usonta ndlelani, osontaphi, okanti mhlawumbe umuphi lo nkulunkulu kanti osebe? Kufana nokuthi into zakho ayihlangani, akwenzeki izinto ngendlela loyithandayo. Uyangizwa? Ngizokwenza isibonelo ngalo. Mina wonke umuntu ongaziyo, umuntu nje ongaziyo, ongaziyo from way back, uyazi nje ukuthi le mpilo engiyiphila iyangicasula, ngiyithandi because akusiyo impilo eyiphupho lami. Akekho mina umuntu ongangazi ukuthi ngithandani, ngithanda ukudlani uma ngivuka ekuseni, ngithanda ukutravela ngiye kuphi, ngithanda ukudlani, ngithanda ukugqokani. Iy'nwele engiy'gqokayo mina ze-fake, i-weave angiyithandi ngoba ayikho kuleli zinga leli elithandwa inhliziyo yami. Futhi ukuthanda izinto angicabanga ukuthi iphutha lelo. Ngisithanda impela izinto, angikho ezingeni engilifisayo, kodwa ukuba uNkulunkulu bengekho mhlampe ngabe nami angikho la. Ukuba uNkulunkulu bengekho empilweni yami ngaba ngikho la, ngoba ngabe sengiyilengisile phela, angiyiphili le mpilo engiyifunayo, ngabe ngiphilelani pho? Uyangizwisisa? Ngakho-ke uma umuntu izinto zakhe ingahlangani, ebona ukuthi asihlangani, ethi ngiyabhaquza, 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 ngizama lokhu, ngizama lokhu, akuhlangani, akulungi, umuntu ongenaye uNkulunkulu empilweni yakhe umuzwe ekhala, "Ngiloyiwe, akuhlangani, kunjani njani." Kodwa umuntu owazi uNkulunkulu, okhalayo kuNkulunkulu, uyafika lapha uNkulunkulu athi, "Unkulunkulu, ngikuzama konke, akuhlangani." Kodwa kusho ukuthi wena Somandla wena owaziyo ukuthi ungidaleleni. Mhlampe le mpilo engiyifunayo akusiyo le wena ongidalele yona, akusiye lo wena ongibizele yona. Ngakho-ke ngithi may your will be done. Kusho ukuthi wena intando yakho akube iyona eyenzakalayo. Ngikhohle ukuthi mina ngithandani, ngikhohle ukuthi ngifisani. Kusho ukuthi-ke ngihole uNkulunkulu, ungiholele obizweni lakho ongibizele lona. Yingakho-ke uzophinda ukwazi ukuvuka uhappy noma kuthiwa impilo yakho ayihlangani or akwenzeki ngale ndlela le ufisa ngayo, ngoba wazi uNkulunkulu. UNkulunkulu akakunika ama-solutions ngaso sonke isikhathi and akakwenzeli imilingo, kodwa uma uhlangana naye ukhuluma naye kuba naleli themba. Yilo leli themba oludingayo ukuthi ukwazi ukuqhubeka, ukwazi ukuba umzali ebantwaneni bakho, ukwazi ukuthi uvuke emsebenzini kubheda kunjalo, nomsebenzi wakho ungawuthandi, kodwa uthi ke uNkulunkulu uma ukuthi iy'ngane zami kumele zidle ngalo msebenzi lo, ngiyawuthanda-ke, ngiwuthandela ukuthi ngibizelwe kuwona and ngiwuthandela ukuthi yiwe ngihola ngawo lo engiwufunayo anginawo, kodwa-ke nakhu la.